Sanibonani bazalwane. Isiqubulo sala bathi ngithi madoda. Siyabonga bazalwane. Amen. Ngimele nje ukuzomotivate abazalwane bangiphelisa uhloko leso insizwa. Ngoba ngizokhuluma neinsizwa. Ake ngizwe amafeki ukuthi akhona na. Zikhona insizwa. Zikhona insizwa. Siyabonga bafowethu. Akukuningi engiphethe nami. Ngizokhuluma neinsizwa bafowethu. Ngiyacabanga ukuthi njengoba silasi uziyuni. Ngizoba nenkinga kancane bazalwane ukuthi ngizwile uma ngabe khulunywa athi umunye ngafaki izwi ngashumayeli. So I don't know ukuthi sikuba ngithi ke la kahle inkolo le. It's part of inkolo, so asikwazi ungayizwini bazalwane. Asikwazi ungayizwini. Asasikho lokhu njanini esitokufeli. So ezweni kuzoyiwa bazalwane. Kodwa ke angeke ngize ngiye. Akabonga uNkulunkulu cha namhlanje sizoya namhlanje siwiba. Yabona? La esifuna khona nje ngifuna ukukhuluma nabafowethu abancane abasakhula, especially la iziyoni bazalwane. Kunamazwi engiwathandayo ebengwalungisile lapha uma ubuka incwadi yamaHubo 119 ubheka uverse 9. Izwi laNkulunkulu lithi ke insizwa iyoyihlanza ngani indlela yayo. Akabonga uNkulunkulu. Lithi ke ngokuqaphela izwi laNkulunkulu. So la ngifuna yakhona bafowethu ukuthi eqinisweni lilonke sizayoni and sizayoni siyakholwa. Akabonga uNkulunkulu. So akwazeki ukuthi sizayoni siphile ngenye indlela. Kodwa ke engifuna ukumotivate ukuthi singakhohlwa lokho ukuthi sizayoni ekholiwe. So zikhona indlela noma kukhona izinto ongazenzi babuyisayoni. Asenzi njengezwe izwi laNkulunkulu utshoja luthi asingenzi noma singalingisi lelizwe. Akabonga uNkulunkulu. Sinenkinga ukuthi namhlanje igenge ekhula manje ayehlelwa na umoya. Ngoba yini asikhona asimanga endaweni eright. Asehlelwa umoya. Angisho yabona. Yazungezwa nje ene maqedwe ukuzungezwa. Sithi sizungeza nabanye. Umbone umuntu ukuthi uyazungeza wonyiwe. Angisho yabona. Uthi uyazungeza wonyiwe asehlelwa umoya kodwa sithi sizayoni. And uma ufunda ihistory kaZiyoni ibandla lokuthandaza. Ibandla la kusizwa khona abantu abagulayo but namhlanje akasiza umuntu. Zona iqhuqo ziyenziwa. Kuyathandazwa afu umuntu. Angithi yabona. So ngizama ukuthi ngithi bafuna bakithi asizameni khona it is possible ukuthi sibuyele kulo yaZiyoni loya. Thina ke simbonile kancane ngizosho kanjalo ukuthi ngimbonile kancane. And ne hope yokuthi singabuyela kulo yaZiyoni lo yabaqala uZiyoni omkhulu uZiyoni obaba bethu babemhlole uyabona bona babengafundi kakhulu izwi kodwa babezimisela. So ngifuna ukuthi asibuyeleni bafethu ezwini noma sibuyeleni uNkulunkulu. Uma ufunda izwi lapha incwadi ngiyacabanga uMarku chapter 5 izwi kaNkulunkulu lapha likhuluma ngokuthi ke njoba kulesi sikhathi esikuso sesikhathini sokugcina la khona efuna ukuthi uma ngabe sifuna ukubuyela kuNkulunkulu kufuneka siyithibe. Akabonga uNkulunkulu. Kufuna ukuthi siyithibe ngoba zikhona zona izinto esiphazamisayo endleleni. Kodwa ke angeke size sikwazi ukuya kuNkulunkulu noma ngeke sixhumane noNkulunkulu singayithibi. Akabonga uNkulunkulu. Ngifuna ukuthi ngithi insizwa zakithi uma ngabe sifuna ukukhula sibe amadoda kusasa angeke uzukhula ube indoda kusasa ungakwazi ukuyithiba. Zikhona izinto ezikhona kodwa ke noma zikhona into ebalekile ukuyithiba. Angithi siyakhula sibahla abanye uyabukela. Angeke uzwa ngifuna ukusho mina ukuthi ngeke waqedwe wonke amantombazana. Angeke waqedwe wonke amantombazana. Angeke ukuthi uzwala nawo wonke lamantombazana wonke lakakuthandayo. But kuyafuna ukuthi nawe mawumfana iba nepride ukuthi bazogcina ukubheka ngeke bana bangithole. Why wena ngifuna ukuthi wonke amantombazana wonke ohlala ngamehlo ufuna ukulala nani? Angeke ukusize lokho. Awuzuba indoda kusasa. Because
njoba uhuwe usebenzisa ubuwena before time, sekusho njoba ukuthi usebenzisa ugwayi wakho before time, sizofika isikhathi ukuthi ufuna ukugana, then uzoba ne-problem. Angithi uyabona usho kahle ukuthi uqeda amabullet uzodubula ngani, angithi uyabona ngesikhathi ukuthi ngabe uyadubula awusadubuli. Umzalwane umise nje umshado wakho ngokudolofia, umise umshado wakho ngama-Viagra. No, it doesn't work like that. Akabonga uNkulunkulu. Angikhuluma kanje ngoba mina ngingcono, kodwa ngikhuluma kanje ngoba ngine experience, ngiyazi ukuthi uma ngabe udlule lapho uzoba nenkinga. Bese ngiyala ukuthi ke bafowethu, uma kuthiwa siyayithiba zikhona izinto ezwisanayo. Ngifuna ukukhuluma nje namhlanje kune social media. Ngifuna ukhona lento ekhona namhlanje ngithi si exposed. Kunama wifi kunayo yonke into, abantwana bethu nabafana abancane abakhulayo banama smartphones. Ikhona into eyingozi engifuna ukunithipha kuyo. Stay away from pornography, bafana bakithi. You need to stay away from pornography. Pornography iqala kancane, ihabit. Izoba habit kuwe, uzobukela ugcine sofuna ukuthinta. And once ufuna ukuthinta, angithi manje uzoqala ngokubukela. Uyayibukela lento. But now, fika ukuthi manje sengifuna ukuyenza lento, uzowenzaphi? Uthola ukuthi akukho lapho kumele uyenze khona. Angithi uyabona? Into ozoyenza ke masuka lapho. Ifika bekhulunyiwe la kwathiwa abanye abafowethu bakhona ababoshwayo indaba ye-rape. Bafuna manje sebayifuna physical. Angithi uyabona? Uma ngabe ke ukwazile ukuyiphatha kahle mhlawumbe ungarepanga, baningi abazalwane noma baningi abantu noma baningi ababambekile ku-prostitution. Baningi abantu ababambekile ku-prostitution bazalwane. Yashunyelwa kwenziwa kuyakhonza kodwa yonke into, kodwa kuyanyonyoba bazalwane. Okay, ngiwe end street njengoba besho. So bazalwane, ngizama ukuveza ukuthi especially insizweni bafana bakithi zikhona izinto zokuyithokozisa izwi kaNkulunkulu lithi ngokunaka izwi. Unaka izwi kaNkulunkulu, zikhona izinto. Hambani esikolweni, iba nama sportmen. Yabona, dlala ibhola wenze something else. Shwele izinto zenyama lezi, because yisi izinto ezibulala umoya lezo. So ngizama ukuthi ngimotivate bafana bakithi ukuthi sangabuyela kuleyaziyoni loya, because mabesitotela kumnandi but it's painful. Siyazungeza angaze nezwa lutho mina. Sabathe ngiyazungeza ngabe ihlala angizwa lutho. Yini kanti kwenzenjani? And nalo mfana besemva kwethu hayi lutho. Laba abanye abaphambili kwethu nabesinabo abanye bathwele bahamba bawuthwala. Uyangizela? Bamba balanda izinto. Ngabona baneyintambo yonke into. Uyezwa lutho umuntu eprogram. Upusiyoni. Angithi uyabona inkinga ileyo. Uhanjwe ukuba neyintambo banayo yonke into. Understand? So uphi yaziyoni wethu loyana okwakusindisa bona ukusindiswa abantu uma ngabe omkhulu bebibhoka uphi yaziyoni. Mayise uphi usiyoni. Asibuyelele usiyoni lithi izwi kaNkulunkulu indlela. Lithi izwi kaNkulunkulu kufuneka siyithibe bazalwane. Akisifundele ukuyithiba njengabazalwane. Sibuyele kulezoni wethu abantu baphile ngoba uziyoni kwakuyibandla. Ngiyabona namhlanje kuhle kuyashuyayelwa kuhle, wonke umuntu uyashumayela, and vele nomuntu oshumayelayo angeke umbone noma ezimkhuba because uyashumayela. But kudala sasikubona, sasikunuka ekuseni ukuthi hayi khona siyabuzwa namavesi akho kodwa hayi khona. Angithi uyabona? So ngizama ukuthi ke akesizameni uma ukuthi khona indlela, uma ngabe bekhona obaba bethu laba phambili ukuthi bangasibonisa kanjani ukuthi sibuyela kanjani kuleziyoni loya ongcwele, ngoba ke iBhayibheli lithi ke ibandla kaZiyoni ibandla elingcwele bazalwane, akusibandla lemkhuba. Kodwa ke namhlanje uZiyoni usophenduka ibandla engcolile, ibandla lemkhuba. Akabonga uNkulunkulu bazalwane, kuyathwala eZiyoni manje, kwenziwa zonke lento lezi. Ngiyakuthola
kuyadakwa, siyadakwa, senza yonke lento le. Abafazi babantu abahlonishwa, imizi yaba yonke kwenze njani bazalwane? But we need to go back uNkulunkulu bazalwane. We need to go back. Sesengimusedile mfuthu, ngiyabonga bawusemela. Haleluya, ngiyabonga. Vele leyama inambuzo.